Kuyisiza ngenyilanga mprofeti uNcongo wathi uphosa ithishu kwavele kwehla indandatho kuqala yangena ebhakedeni duvu ngeshwa ligcwele bayeza abafana olwesihlanu bazolishintsha. Mayicabanga mprofeti ngendandatho yakhe lo makoti uthi indoda seyangishiya vele sengiduduzwa indandatho. Aphume ebuka lapha ephosekele khona uthi ngihlele ngiyibekezelela izinto ngeke ngiyimelele. Ethi esemnyango bese kuba khona into mamshenge ethi inani lendandatho ajike. Aqonde ngqo ebhakedeni. Mayifika ebhakedeni ibhakede uyalazi linezinto zakhona. Siyasukuma ziyahlala siyasukuma ziyahlala ziyalo ahluleke. Ajike athi uyophuma ngomnyango kube khona into ethi inani. And ma ethu akubhekeki. Uye kade eyisiza la. Nalabo abantu abagunda utshana egcekeni ade beyisiza. Ayihambi shona. Methu uyophuma ngomnyango wetoilet ithinto la ngaphakathi inani lendandatho. Acabange ukuthi yayibize nzima njani. Abuyele ebhakedeni. Methu uyafika ebhakedeni. Kufikela khona ecabanga mpostoli athi no indlela elula angiyenyova ebhakedeni ngalibuki. Waya ngo reverse walizwe selishayisa ngeyithende kwathi qhu wasithi wasifaka isandla enakayithathi uyayicima sangena isandla saba uhafu. Wathi ngoba sengize ngasifaka angeke ngisikhiphe ngabuyanga naye. Phela hayi ukuthi ngiyagesa ukuthi iwelephi iwele la. Wayalazisa ebhakedeni njengomuntu thina esakhulela emakhaya mawuthi ubonda umncindo yenza nje lutho. Wabona ukuthi mangiyalazisa ngiyitholi. Wagcina wathi angiyalazise nibe njengomuntu ecuba idoko linezigaxa. Wayalazisa wabamba wacuba wayadedela wayala uthe dala wezwa nko yiyo wayibamba wanika ingalo wenza so. Mayithi qala yiyo washona empompini wafika wavulela amanzi. Kwagezeka ingalo kwagezeka isandla. Wayithatha wayiwasha wayibuyisela emnweni. Bamba lendandatho mpostoli imele mina nawe. Lebhakede leli izwe South Africa. Lendle sebhakedeni izono abantu. Lesandla lesi uJesu. To Isaiah chapter 53. Ingalo kaJehova yambulelwa abantu.
yakhula njengehlumela phambi kwakhe, yakhula njengempande emhlabathini owomileyo. Athi yasithezela ubuso ngabantu, umuntu wazi ubuhlungu, wazi ukugula. Athi yebo yalinyazwa ngenxa yezono zethu kuze sibe nokuthula. Bamba Mpostoli, lempi yokuphuma nalesi sineke sokubuyela, uNkulunkulu wahlukana phakathi. Emprofeti lesikhathi ebuyela ebhakedeni athi uyabuyela ejika, uNkulunkulu ongcwele ongezwani nokungcola. Lesikhathi manje uyaphuma ethi ejike kubakhona ethi jika, uNkulunkulu uthando. Kwahlukana ubuNkulunkulu bahlukana phakathi ngenxa yendandatho. Wagcina uNkulunkulu uthando wanqoba. Wathi makunje ngisokwenze njani, wadedela isandla. Sabuya naye indandatho. I'm about to close. Isaiah chapter 59. Angifundele lo sheshisayo sesothandaza. Funda ma. Bheka, isandla sika Jehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Isandla sika Jehova. Hey, akekho umuntu la ongaba nezaba zokuyilandulela. Jehova engcwele wadedela isandla. Leso sandla, his name is Jesus. Wayengenasi isimo ukuba simfune, wayengabhekeki. Wayelinyaziwe, shayiwe ngabantu. Salandwa lapho. Salandwa amasibuko la sasingabhekeki khona. Uma ngathiwa Mpostoli asigqoke ijazi lethu la izolo, mangithi izolo ngisho singakasindiswa, asifisi ukuligqoka. Ngoba sakhunyulwa lelo jazi, saseseqakisa ingubo yenkazimulo. Ingakho ngiye ngizwe mntakangcongo, uma umuntu ongenaso isambulo edlula lapha ya kulabo sisi abakotela ematruckini nalabo abadayisa ngomzimba, athi izinto zokungqongqiswa ngesibhamu zonke lezi, ngithi hey, akazi ukuthi khona abaprofeti lapha, khona abadumisi lapha, nedi khona ijazi abasaligqokile. Kodwa one day uzofika okhumula nayo owakhumula thina. Mhlambe ngcono bazalwane nizalele emission njengegundwane, mina kwamna kwakubheda. Ngeminyaka emdala engakhula ngayo ngoma 70 75, kwakufika izinyanga ezayihlukahlukene. Jesu mina ngiyambonga bazalwane. Ngikhona ngiyikhohle ayiphehle igobonge iliphehlele ekhanda lami. Ethi uyafekezela ufana nemamba. Ethi inyokane elihlazana umabona bulawe. Ethi wemndawe uyafekezela. Ethi wemndawe ufana nemamba. Unyokane hey. Umuntu ulandwe kude. Ngethi sangoma sisibisibo mase kuthiwa simnyama njengami kwakuyoba into entsha. Welula isandla uJesu.
sesathengwa ngenani eliphakeme. Umpostoli nomprofeti uNcongo nompostoli Mpungose silethe sona leso sandla. Sizodwa ungabusayibulala. Ngenxa isimo obhekene naso, isandla sesifikile ebhakedeni silande wena. Noma mntanami ngabe ubhemuka ayuzushawe intwabi njengendoda uyintombazana kunamsebenzi, asinandaba nagwayi wakho silande wena. Sithameni masikhona noma njobe ulapha ubuye asinandaba namkipito, sibonga nje ukuthi uzile wahlangana nesandla. Ubuzohlala ungakipita ubuzokwenzani? Nangu Jesu. Abanye abashi noma liyaphuma noma liyashona, kodwa ngithi namhlanje kusihle uhambe kahle wadukela la. Akhona ezulwini la kuse workshop. Fike kahle mntanami. Nefike iphantshelwa amasondo. Izohamba esefuthiwe. Nefike igotshelwa amarim. Izohamba eseqondisiwe. Fike khona. Isandla sika Jehova usufundile. Asifinyeziwe ukuba singesindisi. Bambani sesiyathandaza. uJesu akabuki ubunjalo bakho. Ocula kahle uthi ngeza kuye ngangimanekeneke. Jesus, God bless you. Azange angibuze lutho. Wavele wangitha. Namhlanje Ncongo silande intombi eyibambezeleke emkipitweni. Hey, ayikho into abambezela njengomkipito. Umkipito ubambezela njengomuntu ehlafuna ishepisi ugwinya amathudu kodwa akasuthi. Umkipito njengomuntu odla ishepisi ugwinya ungaqedi uhlafuna kube buhlungu imhlathi kodwa ugwinya lutho. Kwala noma umuntu wakhona usumzalela amawele. Sengisengakusurprise ngama-twins. Athi bengakuthumanga ukuphapha khona lokho ukuthi uzala amalo ukuphapha khona. Uzoyibona nalamawele zingcosi zami impela ifana nami kodwa uzobona ushona. Nangu Jesu. Namuhla busuku lizobhalwa igama. Ngithi mina ngeke udlule umfazi waseSamaria ababembiza ngamagama onke wena ungcono kabi kunaye, kodwa wathi esehlangene noJesu wathi ngimtholile ongitshele konke kungabe yena noMesiya na. Ozani nibo nangu Jesu. Lezi zinto libele izo mntanami mfana wami. Amaguga lelizwe azosala emathuneni. Mayisefikile uJesu siyophelelwa lamadoda abantu bese bebe nezimpandla abafana benganganiwe ngifuna umuntu oright. Angazi umuntu oright uzomthatha phi. Yena uright in wena. Hayi ngifuna nje umuntu oright, ngifuna umuntu oqondile, uqondile in wena. Ngoba uJesu oqondisa naye. Nangu Jesu. Namuhla le ndandatho ingabuyele emunweni. uJesu aphinda iqhenye ngawe. Sathana ubethu uqedile. Umuntu kaNkulunkulu wahlela imvuselelo. uJesu kanti uzoqala. Ngobuyisela iminyaka
edliwe isikhonyana. Ngifuna ukuthandaza nawe mntanami, khohlwa izolo lakho, nanti namuhla lakho. Khohlwa utshelwa uSathane ekubalela amaneshinishi, akutshela ukuthi uzele uthi shut up. Angizaliswanga uwe, ngizaliswa ukungakholwa, ngiyakholwa uJesu manje. Isono uNkulunkulu asinandaba nantombazane izintandane, izala sengathi semzini wayo, ihlala emzini wabantu, ihlala kwa-anti noma kwamamkhulu, eyisitokwe, eyisitalafu, eyusizi, aphinda adala olunye usizi. Usizi plus usizi is equal to inkinga. Ngoba ukungabi naJesu kuphela ngisho ukuyicabangela uthi njengoba ngingenalo imuva ngingenalo iphambili, usizwa uJesu. Uma ungenayo uJesu ufuquzana nogwayi mfana wami, ubhemane nensangu, ungabi nandaba noma bethi bakufundisa awufuni ukuya esikoleni bezama besiza bezama impilo yakho, ngoba uSathane uphuphuthe kusingqondo ukuze kungasi ukukhanya kwevangeli. But namhlanje ebusuku nango uJesu. Yezwa kwelikamoya ukuthi ingilozi ezulwini zilungisa amabhuku namapeni, bakhona bazoregistrwa namhlanje, akhona amagama azobhalwa athi ocula kahle yeke umuso ngaka nothando nokuthethelelwa kwezono nokukhululwa komphefumulo khona eGolgotha izokwenzeka inhlekelele nami angehlela nabanye abahlela. Nangu uJesu ngakhethi ibala lamuntu ukhulumela amazwi uma bembone yakwaZakewu bathi emzini wesoni wathi nani yakhohlwa ukuthi indodana yomuntu izila ukuzofuna nokusindiswa okulahlekileyo akayena uJesu wabantu abahle, kodwa uJesu wabantu ababi. Akayena uJesu wabantu abalungile, uJesu wabantu abangalunganga. Oh, kubonakalisa ukulunga kwakhe. Chapter 11 verse 28. Zanini mina nonke enikhathele nenisindwayo athi mina ngizoniphumuza, beka nijoka lami phezu wenu, nifunde kimi ngimnene, nithobekile ngenhliziyo khona imphefumulo yenu iyothola ukuphumula. Kuyaphunyulwa kuJesu. We're not ngikhathele ukudla inhlabathi, ngikhathele ukudla isinefu, ngikhathele ukudla inhlabathi. Nangu uJesu ngeke ukwazi ukuyiyekela. Uma ungena uJesu ungenwa umoya wenyoka, mayinyoka iqalekiswa kwathi uyodla uthuli lomhlabathi zife, uphenduka inyoka wena. Nangu uJesu. Oh, just
siyathandaza. Vala amehlo akho sesiyathandaza. Oh Jesu! Nasi isandla. Mntaka baba, mntanam, mama wam, ndodakazi yam, dadewethu, mfowethu, ufuna uzuphelele khona ebhakedeni. Nasi isandla sesifikile. Ubani namhlanje ebusuku othi leso sandla asiqale ngami? I'm available. I'm available. Angifuni ukufela la. Wena uthi Mpostoli Mpungose, uNkulunkulu usebenzile ngalemvuselelo. Abanye bake basindiswa ngobude bendlela balahla phansi. Abanye zange baqale kwaqala. Kodwa nasi isandla namhlanje ebusuku. Silanda intombi nezinsizwa, silanda obaba nomama. Lapho khona ngifuna ukuthandaza nawe. Wena uthi ngiyacela umuntu kaNkulunkulu uthandaze kanye nami. uJesu makangikhiphe kuleli bhakede engiphoseke kulo. Wena osho njalo, phakamisa isandla sakho sakwa right, ngifuna ukuthandaza nawe. Nazi izandla ziyaphakama. Wena othi Nkosi phuma nami kulomgodi, phakamisa isandla sakho sakwa right, ngiyathandaza manje. Wena othi angifisi ukufela la, mfana wami, isikhathi serious. Lolu suku lwanamhlanje ngeke ulukhohlwe empilweni yakho. Uyosucula iculo uthi ngeke ukhohlwe umhlala satholana naye. Phakamisa isandla sakho wena uthi Jesu, angifuni ukufela kulomgodi. Ngikhiphe. Nazandla ziyaphakama. Awu kodwa weNkulunkulu ngibonisana ebusuku namhlanje. Nazandla ziyaphakama. Isandla sikaJehova asifinyezile. Phakamisa sakwa right, phakamisa sokudla siqonde sithi thwi, uthi Jesu nangu mina, khipha mina. Cela bonke labaphakamisa izandla bagijime bezela kimi ngaphambili. Phuma kulabo bantu, gijima uzela. Bonke labaphakamisa izandla, just come, gijima uzela ngaphambili. Anibashayela izandla beseza gijima. Waphunyula njengogibe esandleni sabantu. Ugibe lwaphunyukile, mina ngaphunyula. Waphunyula ntombazane yami, waphunyula dadethu, waphunyuka mfowethu. Gijima uze ngaphambili. Cela nibamise kahle ithandwa zami ma-ushers. Napa sebefikile. Sithi